Namhlanje kuqhuma nhlamvana ziyezofekela kudili kumthangala kuchithe kumncindo subamba phansi ezaleni liyothi lishona impela unogwaja uyobujama ehlungwini uyayivumela siya ngokuphuma esandleni isimo kwimatch esegoli ungizwe Nkosi Mchunu usebaleke waze wacela usizo lomaphoyisa kanti uphakela umthakathi eThekwini usekhulume ngobumbano phakathi kwesizwe samashangane amavenda amapedi kanye namaZulu kanti iHerbal Renewal Tonic kaDr G Wodumo isaloku ibe ngungqa phambili njalo ekusizeni abantu abaphethwe izinto SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma sanibonani. Isimo siya ngokuphuma esandleni kwimatch esegoli ungizwe Nkosi Mchunu usebaleke wathi igalo wephuka waze wacela usizo lwamaphoyisa. Lokhu kwenzeka emva kokusabalala kwevideo eveza ungizwe Nkosi Mchunu ebaleka noma kungabonakala ukuthi ubalekelani lapha kodwa uyabuya mbona lokho sicela amaphoyisa weza masinyane abuya athi akonakele lutho kodwa sicela ukuthi upremier aphume emhlangane angihleki njalo kodwa sixolise nangu macingwane we are trying to control the situation but the situation seems to be handled but not enough. Please siyacela the premier phuma njengamanje emhlanganweni uphuthume la ekhaya please akonakale lutho kodwa maphoyisa ngeze konakale lutho. Yes. Ucela amaphoyisa ndaba ezithi. Siyacela amaphoyisa phuthume. Yeah. Uphakela umthakathi usekhulume ubumbano phakathi kwesizwe samashangane amapedi amavenda kanye namaZulu. Uphakela umthakathi ukusho lokho ngesikhathi ehlangana namalungu eMarch and March ehamba nezinsizwa noma ehola amabutho ngesikhathi behlangana noJesinta enkabeni yedolobha iTheku. Uphakela umthakathi uyazi balekile lento ayishilo ngoba abantu abaningi bayasixova ngamabomi kakhulu omalemo. Yabo le nto le benze ngazuthi thina understand ukuthi amashangane ama South Africans understand ukuthi amavenda ama South Africans so bayasixova ngamaboma ngithi khona kuzongcola yonke lento lesiyenzayo kungcole nje i-narrative ye-March and March so wenze kahle wayi-addressa leyo nto leyo sixolise nangu umfuka Mgqumuza lapha-ke njengoba silapha singamadoda sizokweseka nangu udadewethu uMangobese sizokweseka inkosazana yakwethu sizokweseka abakwethu abalwayo abala eGoli sizoseka amavenda sizoseka amakhosa sizoseka amapedi sizoseka amashangane sizoseka wonke umuntu sithi kusukela manje ningaphindi nivume ukwehlukanisa ningaphindi sebekwenze 31 years ningaphindi ilokho engizokusho iHerbal Tonic kaDr G isaloku iqhubeke njalo nokuba ungqa phambili ekusizeni abantu abaphethwe izinto. iHerbal Tonic kade uyazi ukuthi ilokhuzana iHerbal Renewal Tonic kaDr G into engithi ziningi kakhulu izifile laphayo ziningi kakhulu but namhlanje ngifuna sikhulume ngelokhuzana ngeHerbal Renewal Tonic le esizizi izinto uthola ukuthi umuntu mhlambe uzwa kubhlungu iqolo yabo uzwe ngathi uthi iqolo libhlungu kanti no sekuyizinto uyitshela ukuthi uphethwe iqolo yabo kwesinye isikhathi uthola ukuthi uma umchamo wakho unamagwebu yabo unamagwebu amaningi enelo uyasiza ususiza abantu abaningi kakhulu uDr Gina ke udokotela omdala ke futhi nje owaziwayo uhleze ekhuluma nasema radio na ahlukahlukene kovuma uKhozi FM gagasi kanjalo nako izwi lomzali kuningi kakhulu so lisaloku iqhubeke njalo nokusiza abantu abaphethwe izinto and ucheap kabi lo muthi lona kulula kabi nje ukuthola and into emnandi ukuthi kwesinye isikhathi uma kuukuthi ufisa ukufika uyakwazi ukufika kakhulu nje mawufuna uko-check isimo sempilo yakho uyakwazi ukuthi ubavakashele zikhona indawo abasebenzela kuzona uzoyichaza udokotela uyabavakashela abakwazi ukukuchecka bakuxilonge babone ukuthi inkinga yakho ikuphi sixolise nangu udokotela Ibingelele igama lami ugcina Mtshali uDr G ngicela ukuthola indaba ezimnandi lo muthi ososhise ikhotha wezinso wonke abawuncomayo sengiwenze waba ama drops waba 100 ml nje kuphela ngenzela khona wonke umuntu ozokwazi uku-afford ngiyehlisile intengo okwesikhashana u200 rand nje kuphela ungazifikela uthole eSalisbury Center kwi ground floor ePerfume House noma ulande ePhoenix
e175 Greenberry Drive noma uye eKhunuba kuDr Mtshali ngase Pick n Pay. Uma kude siyakwazi ukuposela ngeintengo zokuposa. Imali yokuposa u110. Phuthuma uthole wakho umuthi ngo200 rand nje kuphela mntasa. Ngiyabonga.